Sanibonani guys, igama uNqabeleni Phasela Mazibela eIthonga ngomhla ka-16 December. Uzamile-ke uMbali ukukhulumela uMakhumalo kuSanele kwanhlanga zimuka nomoya. Ube nje kuyiqala indaba yokuthi kahle kahle weSanele sithando sami uzomcasikela kuze kube nini uMakhumalo, ngoba phela siyazi sonke ukuthi impilo yimfushane, kungenzeka noma yini kusasa lokho kusaya. Kwabe ngathi-ke usemnyathela ubhozo-ke kubhuti umane nje wathi ngiyabona ukuthi uthunywa uma, angithi ukuthi uzomkhulumela la kumina. Wathi noma kuthiwa kunjalo, ngampela phela uma wakho lo ekugcineni kosuku wathi anginayo mina uma. Wena umkhulumelelani vele kangaka uMakhumalo? Angithi wakubuka wena ubhizi uphatheka kabi uhlukunyezwa, ubuka nje kanje nangubani lubhizi uyehla uyenyuka nomzimba wami umithisa amantombazane, uyahamba uyohlala kontanzi kodwa akavaze nakanye akusize wena. Manje ingane-ke wena kufuna ukumsiza phuma nje kule ndaba Mbali, phuma. Hayi uMbali wathi aqhubeka azama ukuncenga wathi ngithe phuma kule ndaba kaMakhumalo, nginayo mina uma. Hayibo guys, lapho kusho konke lokhu nje uMakhumalo uncike ngodonga, ulalele yonke into. Kumane kwangathi uhlatshwa ngomnese enhlizweni indodana yakhe ayithwala for 9 months, imphika emini kaBhabe bade guys, ithi nje yona ayinawo mama. Lapho uMakhumalo wayewa evuka nabo labantwana, uyise wabo ebashile emhlabeni, namhlanje siyamphika unina, ithi nje yona ayinayo mama. Guys, akupheli-ke lapho. uNtanzi naye la ubhuti wakhe umphefumulela la emqaleni uyambuza ukuthi kungani abantu bakoMagwaza bengayikhokhi protection fee. Uyasho ukuthi-ke ngeke bafose engathi labantu sebegcogcome kakhulu ekhanda. Hamba ufuna imali yakho lapha yakuMakhumalo, kungani wena umsaba kangaka uMakhumalo? Hayi-ke guys, amane nje uNtanzi wathi kahle ehlisa umoya bafo, ngisazoyi-attend indaba kaMakhumalo. Wathi nini? Nini? Sonke isikhathi mekuwukuthi kumele kufuna imali lapha koMagwaza thina simane sihoxe. Labantu sebesihlukumeze kaningi, laba abantu sebesicekele phansi kakhulu isithunzi sethu, kumele manje bakhokhe besayidinga le mali. Hey, uNtanzi wabona ukuthi kuzomele abuyisele imizwa yakhe eceleni, ahambe-ke aqonde khona kuNtanzi koMagwaza yofuna imali yakhe. Theme ifika khona wangqongqoza, uMakhumalo wazivula isicabha, wamcela ngesihe ukuthi-ke akhokhele 30%, otherwise uzobe sekumisa itende lapha yakoMagwaza, uzoqeda ngazo zonke iy'ngane zakhe, asiqothi isimbokodo nesisekelo, angashiyi lutho. Makhumalo-ke umane wanyanya, ebevele enyanyile nje ukuthi-ke indodana yakhe ayimkhulumisi, wamane wanyanya mebona uNtanzi ezokhuluma amazwi abuhlungu kanje lapha emzini wakhe koMagwaza. Lapho ufika nje uNtanzi akekho uSanele, akekho nje uyena yedwa umuntu wesifazane okhona ekhaya. Umane wabona-ke kahle ukuthi cha akaphephile neze, ukube beyithanda uNtanzi bengamdubulela khona lapho engasizwa nawo umuntu. Hey guys, umane wabona ukuthi sengathi ne-security ayikho tight laphaya, abakufuze ngabe phela njengoba bayazi ukuthi banezitha kangaka left right and center, kwama-security athe uqina. uNtanzi angangeni nje aphume emagcekeni akoMagwaza engathi nje impela ikwampunzi edlemini. Guys, akupheli-ke lapho. uMakhumalo-ke uhambile wayotshela uNjinji ukuthi hayi impela akaneme neze. Wathi uNjinji, ngiyazi khona ukuthi kunzima ukuthi indodana yakhe ayikhulumise. Wathi angimsoli bandla, konke lokho okwenzakalayo ngiyakudeserva, kusho uMakhumalo. Wathi kushiswa yini lokho manje intungu elihle? Wathi phela mina engaletha uNtanzi la emagcekeni akoMagwaza, ngamletha wazodla idina nathi, kwangamelanga ngimlethe kwasesiqaleni. Ngangitshela ukuthi kulo mkhakha lo we-construction ngiyamdinga umuntu wesilisa ofana njengoNtanzi empilweni yami. Ngangithi ngizama ukuthi ngongiphalishile abantwana bami, ngangingazi ukuthi-ke sengifaka odakeni ngibhekile. Kodwa-ke ungakhathazeki Mbongeni, ngizoyilungisa yonke lento le. Wathi usho ukuthini manje? Wathi mina ngizombulala uNtanzi, ngizombulala ngazo zombili lezi zandla zami. Ekusho njalo lokho ubhizi uklina ithuna likaMagwaza phela umyeni wakhe. Cacaba ukuthi-ke ugirl usefuna ukuzibambela-ke mathupha, usekhathele ukuloka encike emadodeni. uSanele benoyise omncane phela uNjinji, usekhathele ukuloka ethembela kubona, ngoba hayi ubona sengathi benza kancane, nosefuna ukuyisheshisa yonke lento le aqede ngoNtanzi. Usho kahle ukuthi as long as uNtanzi esaphila, ukuphumula asoze bakuthola lapha yakoMagwaza, ngakho-ke uyimisele ngokuthi-ke aqede ngayo.
Guys, kodwa-ke angikuboni mina kwenzeka lokho. Kade phela uMakhumalo wayelicula leli culo bakithi, kudala uMakhumalo wayelicula leli culo. Sekwafika ngisho koNtanzi ephethe isibhamu wasikhomba la esiphongweni sikaNtanzi, kodwa wajika waphinde emumva engenzanga ngisho. Okuchaza kona guys ukuthi labantu laba bayathandana ithina esingazi, ngoba naye uNtanzi akafikanga waba nodlame laphaya koMagwazi. Ube ukubona uMakhumalo wamane nje wabohla kuhle kwebherunde eliphantshile guys, wamane waphelelwa nje amandla nogqozi lokufuna impi. Njalo-ke noMakhumalo wenza okufanayo, ufika efutheka laphaya koNtanzi, kodwa mase sembona uNtanzi abohle guys, kuphele lonke ulaka, kuphele konke ukudinwa, kuphele nje nya yonke into kuthelo guys. Ajike ephinde emumva engavazi afake ngisho ibhulethe eyodwa kuNtanzi. Guys, akupheli-ke lapho, nanguletho esenkingeni la. Umfowabo kuLungelo ubhizi guys, uqola abantu izimali, usebenzisa umzimba wakhe lo oyisishaqabela njengo-Hercules ukuthi phela enza amantombazane ahlanye abesekhipha iy'mali zawo ayikhokhela yena uLungelo, ey'tshela ukuthi akhokhele uLetho Kuhle kanti uLungelo. Lapho uLetho Kuhle akazi nanokwazi ukuthi-ke uLungelo ubhizi uqola amantombazane iy'mali, uyaprithenda sengathi uyena lo oveza umzimba laphaya esithombeni saka-social media, kanti cha, umuntu kahle kahle-ke okumzimba wakhe uLetho, kodwa umuntu odla imali uLungelo. Ubhuti-ke u-obsessed ngale nto le, ngoba-ke useziba ngisho intombi yakhe u-Ayanda le phela ayilwela kanzima kabi ukuthi ayithole laphaya. Ngisho oMagwazi bebenqaba ukuthi bethandane labantwana, kodwa-ke baphoqelela ngenkani. Namhlanje-ke uLungelo ukhetha ukuthi-ke akhethe u-social media kunokuthi-ke anakekele isithandwa sakhe. Useze waduba no-Ayanda, wahamba ebona kahle ukuthi umevakashele uLungelo umuntu nje usuke efana njengesithunzi kuyena, uloke egqolozele le foni ebheka ukuthi mangaka amantombazane akhokha imali ezogcwala amaphakethe akhe phela esebenzisa igama likamfowabo uLetho. Guys, kwekushiwo kuthiwa ifuna ngendlela eziningi imali, kazi-ke le ndlela kaLungelo izolasta yini? And mhla umfowabo ethola ukuthi-ke udla imali ngaphansi kwegama lakhe, kazi othini kuyena? Ngathi-ke uzimbela-ke amanzi ngomsele-ke ubhuti, ngoba siyazi sonke ukuthi uLetho akasiyona le nhlobo ephaphayo efuna ukuthi yaziwe emhlabeni wonke jikelele ngokuthi nje like uveza umzimba wakhe. Hayibo guys, ukube bekuthanda lokho bengakwenza yena, kodwa-ke njengoba engakhethanga ukuthi azivulele le account, kusho kona ukuthi akekho comfortable. Othini mase sithi uyahamba esitolo uhlangana nentombazane ethi, Letho, I love your body, oh you look so good, I feel like touching you, hayibo, khona uze wathi uhalela ngisho ukumkhotha, ukukhotha umzimba wakhe. Imagine kwi-comment section lapho ubhuti wabantu akazi yena, uyiphilela impilo yakhe, umuntu okhomenta back uLungelo ejaha imali esheshayo. Aphela lapho-ke guys amazwela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like, and comment. Until next time, bye.